Morning! Welcome to drive usakaza noSizwe Space. Today it's Wednesday, and I was thinking ukuthi we all leave our homes nendawo esazalela kuzona to seek ilife engcono, right? Whether uyofunda, uyosebenza, uyogana, uyoganwa, and so forth. But mawufika phambili kube nzima ugcina usukhumbula ekhaya. So my question is, yini yakwenza wahamba kini? Yini yakwenza washiya isigodi sangakini, washiya ilokishi lakho, washiya wherever lawa ukhona, uzube khona la ukhona manje? What was the reason? Is it because of work? Is it because you have a girlfriend that say woza sohlala sobabili, or a boyfriend that say wozohlala kwami? Or wawuyofunda? Yini yakwenza washiya indawo yangakini? Share, comment and subscribe. We out.